Idolobha laseGoli limemezele ukuthi livala indawo edume ngamabhinca kwaMai Mai Market ngenxa yezinkinga ezinkulu zokuphepha. Ngokwesitatimende sedolobha kutholakala izinkinga ezibucayi ezifaka phakathi ukuxhunywa kagesi ngokungemthetho, izinselelo ezihlobene namanzi, izitolo ezingekho emthethweni nokusetshenziswa komlilo okuvulekile. Lezi zimo kuthiwa-ke zibeka impilo yabathengisi kanye nomphakathi engcupheni enkulu. Nokho-ke abantu abaningi ababesiphilisa kule ndawo bakhala ngokuthi uma kuvalwa le ndawo kuzobashiya bengenamali yokuziphilisa. Abanye bathi le ndawo-ke iyithuba labo lokondla imindeni yabo. Ezinkundleni zokuxhumana abantu bahlukene kakhulu ngemibono, abanye besekela ukuvalwa ngenxa yokuphepha, kanti abanye bagxeka uhulumeni waseGoli bethi ubhekise kubantu bendawo kunokubhekana nezinkinga ezinkulu ezifana nezindawo zabantu bokufika ngokungemthetho. Siyafuna ukwazi ukuthi-ke ngabe kuthini ukuphawula ngodaba oluthinta indawo yakwaMai Mai. Bahlali baseGoli sanibonani. Councillor Zungu here, MMC, GCSS in the city of Johannesburg. This morning, it's 10:08 on Friday, the 11th or 12th of April. Silaga kwaMai Mai this morning. We've been here since 6 o'clock. As you can see, we are installing our bylaws. We're intensifying our bylaws. Mai Mai is our tourist destination. Our tourists, Mai Mai, they must say within that is camp for tourists. We can't allow people to sell everywhere, anywhere on the streets. We can't allow people to make fire anywhere they want to make. We've put a lot of money in this project Mai Mai as a government to make sure it's clean, it's kept clean, and is well looked after. So we are everywhere, making sure that we intensify our campaign to make sure that the city remains clean. Thank you very much.